Ofundisayo uVabakshni Maharaj asithi ukubheka la bekade sigcine khona kwisibalo sethu ebesikade sisenza ngaphambilini. Kike ngithi nje asithi kuzoqhubeka naso ngoba cha ngeke size sisho ukuthi bese siphelele ngokuphelela kwaso cha. Ngifuna futhi sithi ucacise nendaba ya lo omele i-epsilon. U-e wethu ke lona umele i-epsilon. I-epsilon lena ke sisebenza ngayo uma sizosebenza ngawo ama-limits ethu lawa njengoba kade vele sihamba sisebenza ngawo. Ukuba khona ke kwe-epsilon ke phakathi kuwo lo msebenzi wethu ke wama-limits kuyasiza kakhulu ukuthi isibalo sethu sisizwe kangconywana noma singene kangconywana ukuthi asidlulele. Asithi nje ukudlulela ngempela. Sithi nje ukudlulela ngempela. Siboneke. Sibhekisise kahle nalomdwebe kade sinawo vele kuso isibalo sethu kade senzile eqaleni la kade sigcine khona. Sibone ukuthi sisuka kanjani manje nje base sila. Sinobani ke manje sino y is equal to f of x bese sibambe lapho sathini sathi u2x no x ngezansi sathi u-x ungaba equal noma cha ku5 siphinde sibe no-x sithi u-x wethu ungaba equal nobani no5 wethu besikade sibambe ngalapho ke uma sithi ulimi wethu x wethu bawuya ku5 siphinde sithi f of x wethu equal to 10 kamnandi kanjalo. Asiqhubeke sithi asivule la sibone ukuthi phakathi kuwo lo mdwebo wethu ncase kwathi kube khona inkinga la ncase bengithi umbhalo wethu umile ncase asiqhubeke sithi we-epsilon wethu equal s wethu umthetho we-epsilon wethu sithi x wethu equal s wethu sothi equal what equal yi-function lakhona noma umthetho wakhona waku-e wokusebenza nani wokusebenza no-e into enjengaleyo ke leyo elula nje emnandi kanjalo. Yini enye siqhubeka ngayo ngifuna sifake umuqala ngapha ngibona ukuthi sizodubula kanjani singaba no5 plus s sibe no5 minus s njengenjwayelo vele ngithi kwama limits wethu sifuna siba ne side lika positive sibe nalapho khona kuka negative. Asiqhubeke sithi ngifuna ukusigqamisa kodwa vele isikhala sethu sesingaka ukuthi singasihlobise kakhulu ngakho singaqhubeka nje kamnandi. Singathi 1 times x minus 5 onani uzosipha less than s sehle sithi umuphi nje sibuye singihla ngawo athi sithi ugoqe lo uma sugoqele singathi u-s wethu ugoqeka kanjani singathi s ngale sithi 1 sithi ukusekelwe x minus 5 sibe nobani no-s odlulelayo s x minus 5 siwehlisa siyehla nawo noma usala khona la asifake u2 uma sitimes ngawo sibone ukuthi uzosibekaphi
sibone ukuthi uzosibekaphi. Singathi 2 u-a wethu osekelwe sithi equal kuyafana no sekelwe u2a, kuyafana nokuthi u2a wethu usekelwe sibe no 12x minus 10 sibe nani no less than 20 less than 2s sibe no f of x minus l kusekelwe less than 2s sibe nobani x equal noma awulingani nobani no 5 over sibe no over ba over njengoba sizama ukusekela u-e lapha lana sizothi over ba sino 2s wethu okuthiwe u-less nani naloku okusekilwe kwabani kwa-f of x minus l ngona u-6 loya u-l ngabe sesizobhala la outhi ngithi ukuze kucace kahle ngithi yenza u-2s wakho ulingane nobani no s unjani no e over 2 ngise ngibhale kabusha ngehlisela ngithi yenza u-s wakho njengoba u-equal e over 2 njengoba u-equal e over 2 ngithi u-f of x wakho minus l usipha bani ndiba kusawona u-less than e kungasipha ba lezi noma singesikwazi ukuqhamisa besincane kakhulu lezi ikhala zakho ungakhohlwa ukuthi sino negative ngapha siphinde sibe no positive ngale ngakho nje basano less than kuphela kusho ukuthi kusamele sihambe sihlele ngala singathi u-e wethu equal 0.5 e wethu equal 0.5 base la singathi 10.5 kube u9.5 ngoba ungaphansi kwa10 vele mase kunjalo singaba no e over 2 sibe no equal 0.25 sidlulele sithi siba sino 0.25 sekele lokhu njengokubalekile osingasho ukuthi yiko okutholile noma yiko okuzwakele kuwo lo msebenzi wethu ukuthi u-x wethu singathini singathi ungu-e over 2 kalula kanjalo ngiyazi ukuthi ngathi sekukuningi mhlawumbe kuthanda ukuxaka ukukhululeka ngokwenza nje izibonelo eziningi nanokuphinda phinda uhambe kanye nami kuzoba ngconywana.